Baba kuthiwa wena ungena la ngingangenwa khona. Baba kuthiwa wena wazi maths ngoba wazi inani ley'nwele zethu. Yeyi baba mina i-maths ngayenza esikoleni ngo-higher grade yangibhubhisa bayehlisa bayenza u-standard grade nalapho ngathola u-F. Hey baba inzima i-maths ngazi iy'nwele zethu uyibala kanjani. Kodwa ngikho lapho baba. Baba kuthiwa wena wazi science ngoba undiza ngevesti. Baba kuthiwa wena wazi geography ngoba wadala iSouth Africa. My God. Cha Nkosi. Baba kuthiwa wena une magic. Baba kuthiwa kungenzeki kubantu kuwena kuyenzeka. Rakhabo shakarakha masanta ziyabayenda ziyababiyela ziyabarikha makharakashika shumaya baba ngiza ngebhakede eligcwele amanzi ngithi wakwenza ebhayibhelini usangakwenza namanje bayasho baba bathi njengoba kwakunjalo ekuqaleni senjalo namanje kuyoba njalo naphakade ngiza baba kuwena ngebhakede eligcwele amanzi Ngiyazi baba uzokwenza iy'manga zakho. Uzowashintsha la manzi abe yiwayini ngidideke ingqondo uNkulunkulu ngiphuze ngidakwe ngoba wena baba unomusa. Ah Nkosi. Ngiza kuwena ngusengishilo. I believe, I believe ukuthi uzongenzela baba. Lamanzi aphenduka iwayini. Ngiyabonga baba ngiza kuwe ngithi nje enza ummangaliso wakho rakhabosha amen.